ngani, ngazi noma ngisuka ngifike noma kaTambo noma ngisizele nje nimenyuka uMaMgumbi. Siyabonga kakhulu ukuthi nize nizobona la isuka khona uMaMgumbi. Sengathi ngingaphinde ngibuye. Ngiyabheka nje ukuthi unyaka uqalile mhlawumbe bafikile abantu u-50 besivakashela engasabuyi. Angithi ngiyamujela kakhulu mangikhona ngibamukele abantu abanye bafike singekho bamukele kodwa bangabuyi kodwa siyakholwa ukuthi basuke sebezwile abazokade benzele. So nani siyanamukela unyaka uphela sengathi uqala niphinde nisibone bese nihamba-ke senizwile uJesu Kristu inkosi. Ngingakasuki lana mphathi wohlelo ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu abamemile ogogo ukuthi bafike enkonzweni. Besinogogo ngolwesihlanu bebeyiHlanzani impela bebebaningana. Siyabonga kakhulu umsebenzi ewenzile namema. Bese siphinde sibonga kakhulu abadele bonke bazosilekelela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngani sengathi angibusisa amandla enu. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu futhi ungenza ngikhumbule izwi nje. Ngiyacabanga ukuthi kumahubo elikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi uzodlani ungakavuki wahamba wayofuna into zoyidla. So uza kwenu landela konke uNkulunkulu uthatha taking care of izidingo zenu. Unakekela izidingo zenu uNkulunkulu uma nina ninakekela izidingo zomsebenzi wakhe. Siyabonga kakhulu nabasize sesazoklina. Siyabonga kakhulu nabasilekelele nje ey'nkonzweni zabasha kade siney'nkonzo zabasha. Siyabonga kakhulu lawo mandla nje niwafakile. uNkulunkulu sengathi angibusisa anandisele. Sesiyawuphetha-ke manje unyaka. Ngiyacabanga ukuthi besididizela nje mhlawumbe wokugcina kulo nyaka ngokusizwa yinkosi. Asazi-ke kodwa ngoba phela kuye kusesekuvele kwavela okudidizelwayo. So siyabonga uNkulunkulu ungazidinwa-ke nayithi masisabona unyaka ozayo ibandla lingakalandwa niwafaka amandla anenzeli thina nenzela uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu futhi-ke seyiphumile idate yabogogo yangonyaka ozayo mhlaka 19 kuDisemba. Seningaqala nibameme okusalayo nje elisicelayo kakhulu uma sekusondele ubakhumbuze khona uzosinikeza inamba yogogo abazofika. Siyacela kakhulu kulokhu besithole ku-15 kanti abogogo bawu-435 almost. So siyacela bakithi ingakho nje ngisho namhlanje sisazolukhisimusi sijabule sikhumbule ukuthi ogogo siyadinga ukuthi baneliseke nayo yonke into. So uma sithole inamba e-precise, inamba eqondile, e-correct, sizokwazi ukubanakekela ngendlela efanele ogogo. Siyabonga kakhulu nadinwa nangemuso weJesu Kristu inkosi.